Sanibonani, ngibingelele ngiphinde nginamukele kuyona i-channel yami ehamba phambili. Lami igama ngumfeze uNtuthuko waKhumalo. Bathi la sibona amakhomenti. Mawuthi usemusha la ekhaya, ngicela uye laphana ku-subscribe, ufike ucindezele usubscribe. Ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okukhulu kunakonke. Bafethu, abantu abaningi basebayibonile ivideo ka-Dr. Khehlelezi lana agile khona izimanga echibini ke lana ekade ayolanda khona nje bathini umcebo akubiza ngomcebo akusazi lezi zinto zabo lezi zinto zesintu ke laphana. Engifuna sikwenze namhlanje ngizokwenza into engajwayelekile laphana engakazi mhlawumbe ngiyenze ngaphambilini, lento okuthiwa i-reaction. Ngizobe ngi-reacta ke kuyo le video ka Dr. Khehlelezi. Mhlawumbe ngale kokupholisa isikhathi ake sibone ukuthi kwenzakalana. Njengoba ungibona ngila namhlanje kunento engizoyenza. Uzokwenzani? Uma sikhuluma ngesimo sento eyinkosazana yasemanzini. Yes. Sisiwe sikhuluma ngomcebo phakathi emanzini. Namhlanje ngizokhombisa abantu ukuthi uma uphahla siyaphansi emanzini. Kunento esingabuya nayo ngoba ukhulumile umkhulu ebusuku wathi angeze emanzini futhi abantu mangibageza ngizokha amanzi njalo umfula mangibageza ngalo mfula abantu abafuna amathenda kumele bawathole. Hayi bhavu lakhona libizi kodwa namhlanje bathe ngizolanda iphama. Kunento engizoyilanda namhlanje. Awulinde lapho ubone ngiyoyilanda namhlanje. Ayizawuloku bizi ithakazelo zami. Yaphansi. Abantu abaningi babonile ukuthi isikhathi esifuna nje simibale ugwije isikhathi esingakanani manje one, Landela amakhehla sizodla bathini siyacela ndodlo siyacela khehla 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, Umuntu uzofa aphume lo muntu. 20, 21, 22, Aphume lo muntu. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 43, 44, 45, 46, Umuntu uzofa aphume. 48, Aphume lo muntu. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57 second umkhulu ephansi omanzi. Ake sibone ukuthi umkhulu yini ayafike wethola ngaphansi. Andivule bafethu, andivule sibone umkhulu amanani. Awuvulela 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 Etheni isandla. awuvulela baye Yey, babo Hayibo. babo awuvulela bafethu Khehlelezi. masikhuluma ngomfulo nomcebo Balengaka. Hayi ngeke nami kusasa ngiya echibini ngasekhaya ngizongena 57 minutes ngibona ukuthi akukho yini engaphuma nakho mina njengoba nangu umkhulu Khehlelezi lapha nakhona athe uphuma nakho uyishaqa uyimali. Ayiseningi nale mali bafethu, ayiseningi. Hayi kodwa ke akusasho-ke bafethu. Ngiyathemba ngibonile le video. Ngiyabonga nje kuba bonke abantu abathe ukuthatha idatha labo babuka le video njengamanje. Ningakhohlwa ukusubscribe nokukhomenta nokushare. Ngiyathembisa ukuthi na next time ngiyobuya namavideo amahle, amavideo asezingeni nje angeke uze uyisole futhi angeke uze ukhalele idatha lakho mangabe usubscribe lapha ku-radio Inkeza. So lokhu sikhona njalo sikulethele indaba ezimnandi, sikulethele indaba ehamba phambili nje lonke uhlobo lendaba nje lonke uhlobo oluthinta indaba ezihamba phambili. So lokhu sikhona sinethulela sishisa zenjalo. Hambani ke niyo subscribe bani ibe nosuku lomnandi.
ngimthanda.